Kulolu suku siletha ukubonga kuNkulunkulu udumo futhi kuNkulunkulu ngazo zonke izikhathi ngomusa wakhe nothando lwakhe asinikeze lona. Namhlanje ke siqala ke isifundo unumber 30 isihloko la sizobuka khona isihloko esithi uhlose ukulichitha kuphi iphakade lakho. Uhlose ukulichitha kuphi iphakade lakho. Namhlanje ke sobuka ke ingxenye yokuqala lesisifundo okusho ukuthi lesisifundo sizoba nama-part awu-2. Namhlanje ke sibheka u-part 1. Sibuka ke ngempela umuntu esemhlabeni ebekwe uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu umbekele indlela ezimbili kufanele akhethe ukuthi ufuna ukuphila kanjani. Sinoqonda futhi ukuthi impilo esiyiphila la ayipheleli la, kunempilo ngale kwethuna. Sizokubuka ke konke lokhu sibheka izwi leNkosi ukuthi lifundisani ngempilo ngale kwethuna. Kulesi sikhathi ke kuhle ukuthi sikhumbuzane kakhulukazi ngomthetho omdala kaMose. uMose ke mayekhuluma ngokugcina la kuDeuteronomy chapter 30 wazisa uIsrael ukuthi kufanele ukuthi akhethe. Uthi ke lana kuDeuteronomy 30 verse 15, sofuna nje uverse 15 noverse 19. Uthi bheka ngibeke namuhla phambi kwakho ukuphila nokuhle, ukufa nokubi. Uverse 19, ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Ngalokho khethani ukuphila ukuba niphile wena nenzalo yakho. uIsrayeli ke la ubeyalwa uNkulunkulu belungisela ukungena ezweni lesithembiso. uNkulunkulu remind uIsrayeli ngomthetho awuletha nguMose ukuthi lezi imiso uNkulunkulu ubanikeze lo mthetho, umise phambi kwabo indlela ezimbili. Indlela yokuqala indlela yokuphila nokuhle, bese kuba indlela yokuhlupheka, yokufa nokubi. Zimbili lezi indlela. Usethi ke kube ukuverse 19 mabakhethe abantwana bakaIsrayeli, mabakhethe ukuthi bafuna ukuhamba kanjani. So uNkulunkulu ke umuntu ke esemhlabeni akusikho nje uIsrayeli la kuphele uNkulunkulu ekhuluma lamazwi nakubantu bonke. Sizobuka nakithi ngesikhathi sethu amaKristu ukuthi uNkulunkulu usibekele indlela ezimbili. So umuntu ke uyena ozikhethelayo. Izindlela zimbili kulempilo esiyiphilayo namuhla. Yilona loyo usendleleni azikhethele yona. Kukhona izindawo ezimbili ngaphesheya kwethuna. Umuntu uzoya kuleyo ayisebenzele esesemhlabeni. Kube khona izindawo ezimbili zaphakade emva kosuku lokwahlulela. Sonke sizoya kuleyo esizikhethela yona manje ngempilo esiphilayo. Okusho ukuthi ngendlela esiphila ngayo sisemhlabeni sisemzimbeni kukhomba ukuthi thina siya kuyiphi indawo. Zimbili izindawo. Emhlabeni sinikeza indawo ezimbili. Sinikeza ukukhetha, sinikeza indlela ezimbili. Ungakhetha indlela yokulunga enokuphila okungunaphakade. Ungakhetha indlela yobubi inokuphila inokulahla ekugcineni nokujesu ekugcineni. So ke sinikezwe uNkulunkulu indlela ezimbili. Futhi nanoma sesifa kunendawo ezimbili ngale kwethuna la imphefumulo igcinwe khona ilindele usuku lokwahlulela. Zimbili lezi ndawo futhi sizozibuka kafishane kulesi sifundo. Nangale futhi emva kokuthi sekufikile ukuvuka kwabafileyo uNkulunkulu wahlulela umhlaba. Zimbili futhi indlela ezibekiwe, indawo ezimbili ezibekiwe. Indawo yokuphila ingunaphakade ezulwini, indawo yokulahla ingunaphakade okuyisihoko. Okusho ukuthi uNkulunkulu usibekele indlela ezimbili. So ngempilo yethu ke siyakhomba ukuthi siyaphi. Akusukuthi nje sikhuluma ngomlomo, sinabantu abathi bangamaKristu kodwa inkambo yabo ibonisa ukuthi akusibo amaKristu. Sibuka ke la ukuthi umuntu kufanele aqaphelisise ukuthi uhamba kanjani ngoba
inkambo yomuntu ikhomba indawo la aya khona umuntu. So mntana kaNkulunkulu, njengoba uthathe lesi sinqumo, njengoba lezi izifundo zibuka izifundo zokuqaza amaKristu, uthathe isinqumo esihle ukuthi ube umKristu. So lolu hambo koluthathile lokuthi uhambe noKristu luya endaweni yokuphila engunaphakade. Kodwa uma ubuya futhi ujika uphenduka uhlubuka ekukholweni, kunenye indlela futhi, kunenye indawo futhi okubeke khona ukuthi kube khona ukujeziswa okuyingunaphakade okuyizihoko. So zimbili-ke iy'ndlela esinikezwe uNkulunkulu ukuba sihambe kuzo. So uIsrayeli wayenikeziwe-ke la ngosandla sikaMose ukuthi azise uIsrayeli ukuthi khethani, zimbili iy'ndlela. Nikhetha ukuthi nilalele mina, nikhetha ukuthi ukuphila, nikhetha ukuhamba ekulungeni, noma nikhetha ukwenza okubi ekugcineni bese niyalahlwa. So uIsrayeli kwakufanele akhethe kulezi ndlela ezimbili. So kule mpilo-ke izindlela zimbili, khetha eyakho. uKristu-ke uyakhuluma-ke ngale ndaba yokukhetha indlela. Uma ekhuluma-ke eshumayela intshumayelo yakhe esentabeni uKristu esemhlabeni lapha kuMathewu 5 uyozogcina kuchapter 7. Uma esefika emaphetheni-ke entshumayelweni yakhe elungisela isizwe, esikhuthaza isizwe ukuba sibuyele ekulungeni, silungisele umbuso wezulu, ubuso usondele. uKristu uma esefika ekugcineni ubonisa ebantwini ukuthi zimbili izindlela. Futhi uyadescribe ukuthi lezi ndlela zinjani. So-ke sofunda la kuMathewu 7 sibheke khona la uverse 13 and 14. Uthi-ke la uKristu, ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni, baningi abangena khona. Verse 14, kepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni, bayingcosana abafumanwayo. So sibonisa ukuthi la uKristu uthi ngenani ngesango elincane, bese ethi-ke kunesango futhi elikhulu. So isango leli elincane uKristu uthi isango elisa ekuphileni ingunaphakade, bese athi kunesango elikhulu nokuhamba kwabantu kuleyo ndlela kwahlukahlukene. Leyo ndlela le iyiswa kuphi? Ekubhujisweni. So zimbili izindlela. So uNkulunkulu usibekele indlela ezimbili. So wena khetha-ke ukuthi ufuna ukuphila, ufuna ukuhamba ngayiphi indlela. Awukwazi ukuhamba kulamasango noma kulezi ndlela ezimbili at the same time. Sinabazalwane bethu abafuna ukuhamba ekukhanyeni, bafune futhi ukuhamba ekulungeni, emangeni. Bafuna ukuhamba eqinisweni, bahambe emangeni. Bahambe ekulungeni, bahambe ebubini. So umntana kaNkulunkulu akakwazi ukuhamba endleleni ezimbili at the same time. uNkulunkulu ufuna ukuthi kwabangena esangweni elincane bahambe kuye kuleyo ndlela. Uyachaza kuKristu la uthi-ke ngene ngesango elincane ngokuba isango libanzi nendlela enkulu eyisa ekubhujisweni. Okusho ukuthi kwindlela enkulu akunama restrictions. Abantu bahamba ngendlela abafuna ngayo, bahamba ngomathanda. Yingakho leli sango likhulu. So bahamba umathanda, benza into abayifunayo. Kodwa isango elincinyane likhomba ukuthi indlela encinyane, futhi kusho ukuthi ukhanjwa ngama restriction. uNkulunkulu ubeke izinto ukuthi kufanele kuhambe kanje kule ndlela. Yingakho-ke isango lakhona lincinyane. So uthi-ke futhi mayikhuluma ngale ndlela kuverse 14, isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni, bayingcosana abafinyana kuyo. Kubonisa ukuthi kule ndlela encinyane, ngenxa ukuthi inobunzima, ngenxa ukuthi inama restrictions, yenza ukuthi abahamba khona bazihlolisise, baqaphelisise ukuthi bahamba kanjani. Futhi uthi uKristu-ke la kule ndlela encinyane kutholakala futhi nabantu abanjani? Abancinyane. Yiwoningi kuumntana kaNkulunkulu ukuthi singalinge sifuna ukuhamba nenani nabantu.
Ngoba uthi uKristu la abantu abayise ekubhujisweni baningi, isango labo likhulu, ukuhamba kwabo futhi bahamba ngendlela ezahlukahlukene. Bese isango elincane utholakala futhi nabantu abanjani? Abancane. Ngoba phela indlela yakhona i-restricted. Kufanele ukuhambe ngendlela efanele efunwa umnikazi waleyo ndlela okuJesu Kristu. Kusibonisana lokhu ukuthi wena mntwana kaNkulunkulu fanele ungahambi ngenani, ungahambi ngobuningi babantu. Ngoba ubuningi babantu abusho ukuthi abantu bahamba eqinisweni. Ile nkulumo ayikhuluma uNkulunkulu etshela uIsrael laphana ku-Exodus chapter 12 ebawonisha ukuthi bangalinge balandele iningi labantu, bangahambi ngendlela ezimbi njengezinye izizwe zihamba emhlabeni, kodwa bona uma beyiqoqa behamba kahle bayoba isizwe esikhethekile kuNkulunkulu. Ilokhu uMose ayetshela uIsrayeli bayala ukuthi mabaphile kanjani bewu-Israyeli. So sibuka ukuthi-ke indlela zimbili. Sibuka ukuthi uthi uKristu, thina esingamaKristu nesingabantwana bakaNkulunkulu masingene ngesango elincinyane. Singanaki ukuthi abantu bangakanani. Thina sihamba kule ndlela ngoba siya kuNkulunkulu. Yabona? Asihambi ngoba kunabantu abangaki. Okusho ukuthi thina silalela uKristu, asilaleli ini? Asilalela abantu. Yabona? So-ke izindlela zimbili, khetha. Futhi sibona la kuJohn 3 verse 18 okholwayo akahlulelwa, ngamanye amazwi akalahlwa. So okholwa kuKristu Jesu akalahlwa, kodwa ongakholwa kuJesu Kristu uyalahlwa. Zimbili izindlela. Ukwayikhuluma futhi le ndaba le ecishe ifana lesizoyifunda la simfundo John 3 verse 18 3 verse 18 okholwa yiyo gahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. So there are two types yabantu. Abantu abazokholwa uJesu Kristu baye kupheni ongunaphakade bengahlulela, ngamanye amazwi bengalahlwa. Bese kuba khona abantu abangeke bakholwe kuJesu Kristu abazolahlwa ekugcineni, bahlulelwe uNkulunkulu, ngamanye amazwi they will face condemnation. So ukukhetha ukubani kukumina nawe. Khetha ukuthi wena ufuna ukukholwa uJesu Kristu noma ufuna ungakholwa uJesu Kristu. Amazi afanayo la uJesu awakhulumayo ngokugcina uma ivoka abafileyo uthuma abafundi bakhe lapha kuMark 16 uverse 15 to 16 uthi hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli, okholwayo abhabhadiswa, ongakholwa uyokulahlwa. Ukusibonisana ukuthi uma umuntu eyalamukela ivangeli uzosindiswa, uzothola ukuphila okungunaphakade. Kodwa umuntu ongakholwa ivangeli, ongalamukeli ivangeli uzolahlwa. So zimbili indlela. Ngishilo before ukuthi awukwazi ukuhamba ngapha uphinde uhambe ngapha. Ukhetha eyodwa indlela. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu mawufuna incwadi yabaseGalatians 3 verse 26-27, futhi kukhona abantwana bakaSathane, John 8 verse 44. So siboniswa ngeindlela ezimbili. Endleni yokulunga ukutholakala abantwana bakaNkulunkulu, endleni yokungalungi ukutholakala abantwana bakabani? BakaSathane. Yingakho masithi abasha bethu abalungisela umshado babuke ebandleni, ngoba ebandleni kunabantwana bakabani? BakaNkulunkulu. Balalela ubani? Balela uNkulunkulu. Ngaphandle kwebandla, mawufuna incwadi yeSamuel 22 uqala lapha nokuverse 15 uthi ngaphandle kwesango, ngaphandle komuzi kaNkulunkulu kukhona izinja, izifebe, nabo bonke abenza ukungcola. So abantu bakaSathane, abantu abalalela uSathane, abantu abathobela uSathane. So ke sinama group awu2. Sinabantwana bakaNkulunkulu, sinabantwana bakaSathane. So ke uma usuka ke wena ebandleni uyothatha umuntu ongakholwa, umuntu ongamsabi uNkulunkulu, uyothatha umuntu kaSathane. Yingakho ke uzoba nenkinga naye lo muntu emshadweni ngoba ulalela ubaba wakhe phela. Phela unobaba wakhe, ubaba wakhe ubani? uSathane. uSathane umenza enze zonke izinto ezimbi. Yingakho ke ezokuhlupha. So unomkhwela nobabezala la oyinkinga kuSathane. Uzokwenza ukuthi ukuphila kwenu kungabi kuhle la ekhaya. Yingakho ke sithi ke kubantu abasha mabebheke ebandleni ngoba kutholakala abantu abasaba uNkulunkulu.
kukhona abazofela eNkosini, Isambulo 14 verse 13, nabaningi abazofela esonweni, John 8 verse 24. So ke zimbili izindawo, yabona? Kukhona abazofela, laba bahambe kulungeni bazofela kuphi? eNkosini, bazomukela umvuzo ngokuhamba kwabo. Bese kuba khona abazofela ezonweni zabo. Abafela ezonweni zabo bazolahlekelwa ukuphila kwabo. Ake ngilifunde lelizwi, John 8 verse 24. John 8 verse 24. Ithi ke lana ke, ngakho ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu, ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye niza kufela ezonweni zenu. So umuntu ongakholwa, umuntu ongamfuni uNkulunkulu uzofela ezonweni zakhe. Ingakho mawufunda incwadi ngale yesambulo 21 verse 8, iveza igroup yabantu. Abantu bokuqala abavelayo kuthiwa abangakholwa. Bese kuthiwa amagwala, bese kubala lezi zono ke sizazi ukuthi zinkulu, ababulali, abatshontshayo, abafeba. Yiyo abantu sithi ke abantu ke babi lapho. Uthi ke lapho umbhali uJohani kuSambulo 21 verse 8, bonke labantu batholakala echibini lesibabulu okuwukufa kwesibili. Usho batholakala esihogweni. Njengoba shilo ukuthi nangale kwethuna zimbili indlela, nangale kokwahlulela zimbili futhi indawo, isihogo nani nezulu. So abatholakala esihogweni kutholakala abangakholwa, abangazange bamlayela uKristu. Njengoba esho la ethi ke ngiqinisile ngakho ngathi kini niza kufela ezonweni zenu, ngokuba uma ningakholwa. So umuntu ongakholwa uma efa ufela ezonweni zakhe uyalahlwa uNkulunkulu. Kodwa umuntu uma ekholwa kuJesu Kristu uyakwazi ukuthi izono zakhe igezwe uJesu Kristu. Uma ethobela ivangeli, angene emanzini, uKristu amnezele ebandleni, bese ehlala ebandleni aphile impilo efuna uNkulunkulu. So lo muntu usindisiwe, lo muntu uhlengiwe. Kodwa umuntu ongakholwa ubhekene nani? Nokulahlwa, ubhekene nani? Nesihogo. So ingozi ke umuntu ukuthi angakholwa. Khona abantu abacabanga ukuthi ungakholwa into nje engasiyinkinga. Kodwa bakhala kakhulu ngabantu abatshontshayo, bakhala kakhulu ngabantu ababulala. Yebo kubi nalokho. Kodwa nokungakholwa kubi emehlweni kaNkulunkulu. Umuntu ongakholwa ubhekene nani? Nokulahlwa. So zimbili indlela. Kukhona abazofela eNkosini, incwadi yesambulo 14 verse 13, kukhona abazofela ezonweni zabo. Inkinga ikuphi? Abakholwa. Namuhla ongakholwa angamukele izwi asindiso. Osindisiwe ahlubuke, abuyele esonweni, abuye aphenduke kuNkulunkulu. So umuntu ongakholwa ngeke asindiswe izwi likaNkulunkulu. Kodwa umuntu othe wasindiswa, ikhona futhi ingozi, aphinde ahlubuke lo muntu, uzolahlwa uNkulunkulu. Sisibuyile isifundo la isifundo number 29 sibonisa la ingozi yani yokuhlubuka, ukuthi umuntu ohlubukayo uya ekulahlweni, akaye ekusindisweni. So ke sifundiswa yizwi ukuthi zimbili izindlela. Mawukhethe indlela enjani? Efanele. Ingakho sishumayela ivangeli ukuze abantu bakhethe indlela efanele, ngoba uNkulunkulu umise indlela ezimbili. Uwena ke okhetha ukuthi ufuna ukuhamba ngokulunga noma ufuna ukuhamba ngento ezimbi zikaSathane, noma uzokholwa noma ungakholwa. So ke uNkulunkulu ufuna ukuthi sikhethe impilo yokukholwa, ngoba lapho ila umuntu azosinda khona. Uma kufika usuku lokufa lokufica ukholo, usindile, ulibalekele usuku olukhulu oluzayo la abangazange bamlayela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyophindisela kubona, abayise esihogweni la abawulinyazwa, abayohlushwa ingona phakade. So awufisi ukuthi ube lapho nawo. Ingakho sibuza umbuzo ukuthi uhlose ukulichitha kuphi iphakade lakho? Impilo yakhe ithini? Ngabe impilo yakhe ikhomba ukuthi wena ufisa ukuya ezulwini noma impilo yakhe ifisa ukuthi iye esihogweni? Njoba ngishilo ukuthi ulimi
alukhawunti. Into ekhawuntayo kuNkulunkulu izenzo yizo ezizosho ukuthi lo muntu uye esihogweni noma lo muntu uya ezulwini. Khetha-ke impilo yakhe ilungise ifanele izulu, impilo yakhe ilungise ifanele ingunaphakade ezulwini. Awukwazi ukuthi uphile impilo engcolile usebandleni bese ucabanga ukuthi uzoya ezulwini, ngoba izulu labantu abaphila impilo efanele. Ake sibukeke la okunye kumqoka efanele sikubuke futhi ukuthi njengoba sibonisile ukuthi ukufa kukhona, ukufa kwabo bonke abantu. uNkulunkulu wamisela ukufa ukuthi kube khona emhlabeni. Kwangena ngobani? Ngo-Adam no-Eva. Uma u-Adam no-Eva bangena esonweni, uma ufunda incwadi kaGenesis 3 la belingwa inyoka baphambuka, kwangena ukufa emhlabeni. So ukufa kwethu sonke semhlabeni. So-ke uma sifaka ukufa kukuhlukana komphefumulo nani nomoya nenyama. So uma uthi umuntu ufile kuhlukane umphefumulo nani nenyama. Uma ufunda incwadi kaJakobe 2 uverse 26 uyakubonisa lapho ukuthi umzimba ongenawo umoya ufile. So masikhuluma ngomuntu ukuthi ufile kuhlukane umoya nani nenyama. So inyama ke ibuyela emhlabathini, ibuyela la uNkulunkulu ayithabatha khona. Umoya ke ubuyela kuNkulunkulu. So ke uyaphika umphefumulo. Umphefumulo ngokufundisa kwezi uNkulunkulu ubeke indawo yabafileyo. Indawo la kugcine khona imphefumulo, ilindeni lemphefumulo usuku olukhulu lokwahlulela. So kunendawo ke la kubeke khona abafileyo. Le ndawo ke inamagama amabili avela eBhayibhelini. Igama lokuqala igama elithi Sheol. Elinye igama elivelayo iHades. Igama elithi Sheol livela kakhulu ku-Old Testament ngoba igama lesiHebheru lisho indawo yabafileyo, or the place of the dead. Bese kuba igama iHades, igama lesiGreek lisho nakhona indawo yabantu abanjani abafile. Ila kugcine khona imphefumulo ilinde usuku olukhulu lokwahlulela. So ke sizothinta ke incwadi kaLuka chapter 16 sifunde khona from verse 19 sigcine le ku verse 30 sibuka khona le ndawo yabafileyo. Sizoyithinta ke lencwadi ke siye kuyo incwadi kaLuka uchapter 16. Saziswa ke ngamadoda amabili aye aphila emhlabeni, enye yayo uLazaro nesicebi. Sizobuka ke laba bantu ukuthi bebephila impilo ezihlukene, bebephila impilo ekhombisa ukuthi bayapi emva kwethuna, uyabona. So sizozibuka ke le ndawo yabafileyo, ngishilo ukuthi ibizwa kuthiwa iHades. Le ndawo ihlukaseke kabili, kunendawo yabalungileyo, kunendawo futhi yabangenzanga kahle. Le ndawo yabalungileyo ibizwa ukuthi paradise, indawo yabangalungileyo ibizwa ukuthiwa indawo yokuhlushwa noma iTartarus. Futhi indawo yabalungileyo inelinye igama, futhi igama esilithola kuthiwa isifuba sikaAbraham, yabona. Sizofunda ke la ku Luka chapter 16 verse 19 to sogcina ke ku 31. Kwakukhona umuntu onothileyo owayegqoka ezibubende nezelineni elihle ezijabulisa imihla ngemihla eTamasa. Kwakukhona futhi ompofu othile nguLazaro igama lakhe, owayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda, enqanele ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafuleni lesicebi. Yebo, kweza nezinja zamkhotha izilonda. Kwase kuthi wafa ompofi, wathathwa izingelosi wasiwa esifubeni sikaAbraham. Nesicebi safa, sembelwa. SesiseHadesi, saphakamisa amehlo aso, sisebuhlungwini, sambona uAbraham ekude noLazaro esifubeni sakhe. Samemeza sathi, Baba Abraham, ngihawukele uthume uLazaro agcobhoze isihloko somuno wakhe emanzini aphozise ulimi lwami,
ngokuba ngiyahlusha kuleli langambi. Kepha u-Abraham wathi indodana, khumbula ukuba wawumukela okuhle kwakho usesekuphileni, noLazaro kanjalo okubi, kodwa manje uyaduduzwa yena lapha wena uyahlusha. Nangaphezu kwakho lokho, kubekiwe umhosha omkhulu phakathi kwethu nani, ukuba abafuna ukusuka lapha baye kini bangekwenze, nabalapho bangaweli kithi. Sasesithi, njalo ngiyakucela baba ukuba umthumele endlini kababa, ngokuba nginabafowethu abayisihlanu, ukuze afakaze kubo, bangezi nabo kule ndawo yobuhlungu. Kepha u-Abrahamu wathi, banoMose nabaprofeti, mabezwe bona. Sathi-ke, qha baba Abraham, kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo, bayakuphenduka. Kepha wathi kuso, uma bengalaleli uMose nabaprofeti, kabayi kuvunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo. So-ke siyabuka-ke ngathi ngokokuqala ngqa siboniswa nje isithombe ngale kwethuna. Abanye-ke abantu basebenzisa leli vesi bacabanga ukuthi umfanekiso. Njengoba uKristu benza imifanekiso eyahlukahlukene, kakhulukazi enza imifanekiso ngombuso wezulu, ngempilo efanele iphile embusweni wezulu okulibandla. Lana-ke uma ifunda yonke le ndaba uyatholisisa okokuqala okuhlukile okubonisa ukuthi la into eyenzeke ngempela, into real life event eyenzeka. Okokuqala kubonakala ukuthi uKristu usebenzisa igama lithi kwakukhona. Mawubuka uKristu mayekhuluma ngomfanekiso, uyayisebenzisa amazwi mayeqala athi umfanekiso wezulu ufaniswa, bese sebenzisa-ke izinto zomhlaba ebonisa iqiniso elibuya kuNkulunkulu. La uthi kwakukhona, okusho sikhuluma ngomuntu ophilayo. Okunye kusibonisayo la ukuthi kukhulunywa ngesimo esenzeke ngempela, kuveza amagama abantu abaphila, esazi ukuthi baphila ngempela. Kuvela ubani? U-Abraham. Kuvela futhi ubani? uMose. So kusikhombisa ukuthi-ke la sikhuluma nge-real life situation. So asikhulumi-ke ngomfanekiso weparable. So uKristu ubonisa-ke isithombe, usiveza isithombe ngale kwethuna ukuthi kunjani. Ubonisa ngamadoda amabili. Eyokuqala uLazaro, kwakuwumuntu olungile, umuntu ohluphekayo, umuntu ongasizwa umuntu. Uthe mayefa, lithi izwi leNkosi, waya esifubeni sika-Abraham. Kusibonisani lokho ukuthi kunendawo yabafileyo ebizwa ukuthiwa isifuba sika-Abraham. Elinye igama engilishoyo la elivezwayo umbhalo ukuthi iparadise. Futhi-ke kunendawo futhi yabahlushwayo, ngoba lo oyisicebi wafa naye. Kuthiwa la masibuka impilo yakhe, wayeumuntu otamasayo. Kusho ukuthi umuntu ophila impilo engamnaki uNkulunkulu, enganandaba, ephila nje ngendlela afisa ngayo. Kuthe ukufa kumfica-ke, wafika ngale kuleya ndawo. Sibona kuleya ndawo kunokuhlushwa. Futhi kuleya ndawo ibizwa ukuthiwa iHadesi, njengoba kuthiwa nasi isicebi sayiso eHadesi. Le ndawo ihlukaniseke kabili, kunomhosha, a great gulf, eprevent ukuthi laba basendaweni esifubeni sika-Abraham bangaweleli ngale, nabangale ekuhlushweni bangaweleli ngale. Esikubonayo futhi ukuthi la ukuthi uNkulunkulu ubeka imikhawulo ukuthi akuzukuvuka umuntu kwabafileyo awushumayela ivangeli kubantu abangalaleli. Uthume abantu abathile. Ngalesi sikhathi wayethuma obani? OMose nabaprofeti ukuthi balungise isizwe. Nakithi ubeka abashumayeli uNkulunkulu, ubeke izwi lakhe emhlabeni njengoba sikhona. Akekho umuntu ongeke athi akazi ngeBhayibheli. So uma kufa kumfica-ke lowo muntu engazange alalele uKristu nezwi lakhe, akazukufika ngale bese ethi hayi ngicela uthumela abathile, njengoba washo kanjalo isicebi ukuthi akuthumele uLazaro ayo lungisa abafowethu. Impendulo ithi cha. So uNkulunkulu ubekile-ke imikhawulo
okusho ukuthi abaphilayo abakwazi ukucommunicate nabafileyo. So le ndawo yabafileyo asikwazi ukufinyelela thina kuyo thina esiphilayo. So sibuka ukuthi-ke la indawo yabafileyo or the place Sheol indawo ebekwe uNkulunkulu la kugcinwa khona imphefumulo. So le ndawo ihlukaniseke kabili. Kunabanye kabaye bathi-ke le ndawo abanemfundiso ukuthi umuntu usuka nje mayefa umuntu file njengoba sifa enyameni uvela aye ezulwini. Kusho ukuthi ngale la khona ubaba ezulwini. iBhayibheli liveza ngokusobala-ke la ukuthi cha akunjalo. Sofunda la uJohane chapter 3 uJesu ukhuluma noNikodimo la isikhulu sakwa-Israyeli esazi umthetho esazi intando kaNkulunkulu amazwi kaNkulunkulu. La uJesu umazisa ngohlelo insindiso ukuthi uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke awubone umbuso wezulu. Uma eseqhubeka-ke emnabele uJesu emazisa ngohlelo kaNkulunkulu lensindiso nokuthi faneke alungise impilo yakhe kanjani. Uthi-ke lana-ke kuJohn 3 sifunda la uverse 13 sizama ukulungisa leli phutha okuthiwa umuntu uma efa uvela ezulwini. Cha, umuntu uma efa kunendawo yokulinda. Leyo ndawo indawo abafileyo noma indawo kuthiwa iSheol ngesiHebheru noma iParadise ngesiGreek. So-ke sizobuka-ke la uJohn 3 uverse 13 uthi-ke akakho owenyukele ezulwini kuphela yena owehla ezulwini indodana yomuntu. Uthi uKristu kubeka ngokucacile ukuthi akakho osaye kubani kubaba ezulwini ngaphandle kwendodana yomuntu eyehla yaphinde yanyukela kubani kubaba ezulwini. Umbuzo-ko ongaba khona kulolu daba ukuthi uKristu mayefa waya kuphi na? Umbhalo uyaveza ngokucacile ukuthi uKristu uma efa waya endaweni yabafileyo. So umphefumulo wakhe uma efa waya endaweni yabafileyo. Akayanga uKristu ezulwini. Uye nini uKristu ezulwini? Uma esevukile abafileyo, uma ufunda incwadi zenzelwe chapter 1 uverse 1 up to verse 8 or up to verse 14, ufunda futhi nencwadi yakaMathewu 28 ubonisa uKristu wavuka abafileyo. Kodwa wabuyela kubaba ezulwini mofuna incwadi yezenzo chapter 1. So kusho ukuthi uKristu uye nini ezulwini? Uye emva ukuthi evuke kwabafileyo. So-ke umbhalo ucacisa ngokusobala ukuthi uKristu waya endaweni yabafileyo or indawo ekubizwa kuthiwa iSheol. Asikulandeke lokhu uDavide uyakhuluma ngaye uKristu ukuthi wayezofa uKristu mayefa-ke umzimba wakhe wawungeke ubone ukubola. So siyazi ukuthi umzimba traditionally uthatha izinsuku eziwu3 uqala ukuthi ubole. From the third day umzimba uyaqala ukubola. So uKristu-ke wavuka ngosuku lwesithathu umzimba wakhe awuzange uthole ukubola. So silanda ukuthi-ke umuntu uma efa esemzimbeni esenyameni umphefumulo wakhe uya endaweni yokulinda. NoKristu-ke uma efa esiphambanweni ebulawa waya endaweni yabafileyo iSheol iHades. Ake sibuke-ke la chapter 16 sizofunda khona uverse 10. Uthi-ke la uDavide ngokuba awukunikela umphefumulo wami endaweni yabafileyo awuyi kuvuma ukuba ongcwele wakho abone ukubola. So-ke uveza ukuthi leli gama lithi ngoba awuyi kunikela, yabona, ngamanye amazwi akusho ukuthi angeke uNkulunkulu amusa khona, kusho ukuthi angeke abamjwa indawo abafileyo, okusho ukuthi uNkulunkulu yomvusa. Futhi usethi-ke awukuvuma ukuba ongcwele wakhe abone ukubola, kusho ukuthi noma ezoba esendaweni yabafileyo uNkulunkulu uzomvusa. Ngamanye amazwi angeke avume ukuthi indawo abafileyo imbambe, to hold him, ngamanye amazwi abambeke indawo yabafileyo, kodwa uzomvusa. Futhi nomzimba wakhe angeke ubone ukungcola, ngamanye amazwi angeke ubone ukubola. So wayeprofetha-ke ngaye uJesu la. uPetro-ke mayeseshumayela ivale ngokuqala uyayithinta le ndaba, ethinta ecaphuna amazwi la esiwacaphunayo kaDavide la
kumahubo 16 verse 10. Uma uPetro ke eshumayele ngosuku lePentecoste uyayithinta le ndaba ke sibukeke la kwizenzo 2 verse 27 up to verse 32 ukuthi uKristu mayefa wayendawo nabafileyo njengoba iprofeti zayishilo wayengekabona ukubona umphefumulo wakhe wawungeke ube bound to the place of the dead. uNkulunkulu wayezomvusa. So ke sibuka ukuthi amandla kaNkulunkulu ayesebenza kuJesu Kristu ukuthi uKristu uNkulunkulu njengoba evezile ngeprofeta kwenzeka kanjalo. Ake sifundeke la Zenzo 2 verse 27 up to verse 32. Ngokuba awukushiya umphefumulo wami eHades futhi awukuvusa ongcwele wakho abone ukubola. Uyabona ke wayebhala okwakuLuka ebhala ngeOld Testament usho wayequote la umbhali la uLuka equote indaba engale kumahubo 16 verse 10. Igama elisetshenziswayo ngalesilungwini kuthiwa iSheol. Mawusufika ngale kuvela igama leHades. Okusho ukuthi iHades neSheol into eyodwa. Ukuthi la ngolimi olusetshenziswa ukubhala la kwakusetshenziswa isiGreki. So uquote ke lawo mazwi swathintile uthi ngokuba awukushiya umphefumulo wami eHades awuyikuvuma ongcwele wakho abone ukubola wangazisa izindlela zokuphila uyakungigcwalisa ngokujabula ebusweni bakho. Madoda abazalwane ake ngikhulume kini ngokusobala ngokhokho uDavide ukuthi wafa nokuthi wembelwa nokuthi ithuna lakhe lisekhona kithi nanamuhla. Ngakho lokho engumprofeti ekwazi ukuthi uNkulunkulu wayefungile kuye ngesifungo ukuthi enzalweni yokhalo lwakhe uyakubeka omunye esihlalweni sakhe sobukhosi. Ebona kusephambili wakhuluma ngokuvuka kukaKristu ukuthi akashiyangwa eHades nenyama yakhe ayibonanga ukubona. uJesu lo uNkulunkulu wamvusa esingofakazi bakho thina sonke. Useyabachazela ke uchazela uIsrael ukuthi phela uDavide wakhuluma ngoKristu ukuthi angeke akubone ukubola umzimba wakhe awubone ukubola futhi umphefumulo wakhe ngeke ubanje noma ngeke ugcineke eHades noma eSheol kodwa ubekhombisa la uDavide ukuthi uKristu uyovuka abafileyo. So ushumayela uvangeli ukuthi lo Kristu thina singofakazi balokho simbonile uKristu ephila sibonile efa sambona futhi evuka abafileyo singofakazi sikhuluma lokhu kinini. Lokhu kukhombani na? Kukhomba ukuthi indawo yabafileyo ikhona. uKristu wavuka wabafileyo akavukanga ezulwini wavuka abafileyo kwase kuthi ke izinsuku ayihlala emhlabeni zilinganiswa ukuthiwa ku40. Kwathi ke ngalusuku mawufuna incwadi yezenzo chapter 1 wanyukela ezulwini abantu bokugcinayo nabo kwangabafundi bakhe. Kuthiwa kwabonakala ingelosi zikhuluma nabo abapostoli ukuthi lo Kristu enimbuka ezulwini ngalendlela enyukela ngayo indlela futhi ayobuyela ngayo. So uma ethi uKristu ke lapha kuNikodima 3 verse 13 ukuthi John 3 verse 13 ukuthi akakho okwaya ezulwini ngaphandle kwendodana yomuntu. uKristu wayekhuluma iqiniso. Akekho osaya ezulwini ophilile emhlabeni. Yonke imphefumulo sukela kuAdam ihleli endaweni yokulinda kuyiHades. Ilinde ini usuku olukhulu oluzayo lokwahlulela. So ke silindele usuku olukhulu ke la uKristu ayohlulela khona ini izwe. So ke usuku olukhulu olubekiwe nguNkulunkulu. So ke lingakafika usuku olukhulu noma malifika usuku olukhulu kuyoba khona ukuvuka kwabafileyo. Enye futhi imfundiso evelile ebantwini ukuthi ukuvuka abafileyo akukho. Futhi imfundiso ebikhona kwaIsrael. uPaul uyakhuluma ngale ndaba ekhuza abanye ababenemfundiso ukuthi ukuvuka abafileyo akukho. Umzekelo uma ufunda incwadi kaTimotheo wesibili chapter 2
uverse 16, 17, 18 ukhuluma ngabazana ababili asebevukile bekhuluma ukuthi ukuvuka abafileyo akukho, yabona. uAlexander noHimeneu bathi ukuvuka abafileyo akukho, belimaza ukukholwa kwabaningi. Le nkinga ukuthi ukuvuka abafileyo akukho iyabonakala futhi nangalo kwincwadi zenzo 15 yabaseKorinte 15 sifunda khona yonke ichapter. Leyo ncwadi leyo uPaula ulungisa leyo nkinga ibisikhona eKorinte ukuthi sekuvuka abathile phakathi kwabo abathi ukuvuka abafileyo akukho. Uthi uPaula ke lapha uma nithi ukuvuka abafileyo akukho usho noKristu akazange avuke kwabafileyo. Manithi ukuvuka abafileyo akukho usho ukuthi nokukholwa kwethu nevangeli esishumayela liyize, ngoba phela ivangeli, amandla evangeli ukuvuka kaJesu Kristu kwabafileyo, ngoba ila anqobe khona ukufa. Umqala wanqoba isono, wasenqoba isitha esikhulu kakhulu okuwukufa. Uma sithi ukuvuka abafileyo akukho kusho ukuthi ke ivangeli alikho, sisaphila ezonweni zethu, singabantu abalingindele nje isihogo. Kusibonisa ukuthi ke ukuvuka abafileyo kukhona. AmaKristu analeli themba ukuthi ukuvuka kwabafileyo kukhona. So ngosuku lokwahlukelela ke iNkosi isiza abafile bawuvuka, bawuphuma kuleyo ndawo esikhulume ngayo okuyisheholi, Hades, indawo abafileyo. Bawuphuma kuleyo ndawo bebheke besitulweni noma endaweni la beyohlelwa ubani, uKristu Jesu. So ngaphambi kuba kube khona ukwahlulelwa, abantu bawuvuka kwabafileyo. Ake sifunde ke incwadi yami yokugcina la, incwadi yabaseThesalonika bokuqala uchapter 4, sizobuka khona uverse 13 to 18. uPaula kubhayela ibandla laseThesalonika. Ngiyathemba ukuthi bekukhona abazane bebenembuzo ukuthi kuzokwenzakalani uma sesifa, kuzokwenzakalani uma iNkosi isibuyile abanye bethu besaphila, kuzokwenzakalani, ngoba uPaul besefundisile ukuthi kukhona ukuvuka abafileyo. Not only ukuthi kukhona ukuvuka abafileyo, abaphilile baphila kahle eNkosini bazothola ukuphila okuyingunaphakade, banikeze imizimba emisha. So ke bekunalokho okudideka. uPaul uphendula lokho ke la njengoba sizofunda kwincwadi yabaseThesalonika uchapter 4 verse 13 to 18. Ithi ke kepha sithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo, ukuze ningadabuki njengabanye abengenalo ithemba, ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye. Ngokuba lokho sikusho kini ngezwi leNkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kweNkosi asikubandulela nempela abaleleyo, ngokuba iNkosi uqobo iyokwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayokuvuka kuqala. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwitha kanye nabo emafini, sihlangabeze iNkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo iNkosi njalo. Ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi. Amazwi okufanele siduduzane ngawo bazalwane ukuthi emshikashikweni kwethu emhlabeni, ebunzimeni singamaKristu, sibhekane nenhlupho nawo konke nezilingo, konke lokho esikwenzayo, iNkosi iyabuka ukuthembeka kwethu, uyosinikeza umvuzo noma ukufaka kufica-ke. Masingacabanga ukuthi kuphelile konke, iNkosi isibekele okukhulu ngale kwethuna. Usebaduduza kuPaul ukuthi asithandi bazane ukuba ningabi nolwazi ngabanjani, ngabalele, ngabazane bethu abafile, abathe baphila ngokukholwa bafa. Kunendawo uNkulunkulu abagcine kuyo, siyibuyele indawo ukuthi yini, iHades noma iSheol, indawo yabafileyo. Balindele usuku lokwahlulela. Sengathi mina nawe ke singayiphatha ngendlela uNkulunkulu asho ngayo. Mhlambe kufa kusifice thina iNkosi ingakabuyi, asithembeke, asazi ukuthi iNkosi soyibona ngosuku lokugcina. Mhlambe ke thina abanye bethu ukufa noma ukufa kungasifici, iNkosi ifike lithi izla nathi siyoguqulwa, sifanele isimo sani seNkosi. Sinalo themba, sinale njabulo, sinale ntokozo ukuthi ekukholeni kwethu asilahli ithemba, ngoba siyazi ukuthi ukhona umhlengi wethu, futhi noma sizofa
ngale kwethuna ukhona umhlengi wethu uyosithatha siyise kuBaba. Lelo themba esinalo. So kuleli sikhathi sinikezwe iNkosi yethu kuba sifunde, sitholile ukuthi izindlela zimbili. Khetha-ke wena ufuna ukulichitha kuphi iphakade lakho. iNkosi inibusise.